igama lami ngumsizi wakwaZuma. Namhlanje ngiphathele udokotela omkhulu uDr. Lukhele uDr. Lukhele TV ku-YouTube TV. Wamukela bahle udokotela engihleli naye la. Kunezinsizwa-ke eziyazinteketisa zithuthuluzana. Kanjalo futhi nama-patient akhe ayamteketise kanjalo. Masithola-ke silanda silo siyilandela le ndoda ngoba kuyeke kube kuhle ukuthi uthi uba nengxoxo nomuntu uqale ukumlandela wazi uthole ukuthi uyisima kanjani, umuntu osebenza kanjani, ngabe umsebenzi akawenzayo unonembeza phakathi noma umsebenzi nje ukuthi kwazi ukuthi kumiswe ibhodo eziko ngoba phela asazi ukuthi odokotela basebenza kanjani. Ngiyacabanga ukuthi namhlanje ngoba sinale ngxoxo nodokotela udokotela uzokwazi ukuthi asikhanyisele nabanye futhi abafisa ukuthi bakhanyisele ukuthi lokuthiwa udokotela khulunywa ngalo. Dokotela Lukhele, ngiyakubukela ku-Dr. Lukhele TV. Ngabe udokotela ungubani wakobani? Dokotela wami Zuma, uDr. Lukhele igama lami lokuzalwa ngokukhulekana Lukhele. Mase kuthiwa-ke Dr. Lukhele izicu zomsebenzi. Lo msebenzi akuwona webhodwe, umsebenzi wokusiza abantu. Ngakithi-ke kuthiwe iy'nkabi zakomuzi ziyaphelele, azizi zizokulimela ungayiphelele. Masebenza labantu begula behluphekile, kufanele ukuthi bakhanyise noma kube khona-ke isibongo uma ukuthi kukhona okuhlakuleni esimenzile khona. Yikho-ke siney'nkomo, siney'mbuzi namahhashi okuhamba-ke ayabe khona. Kodwa lo uDokotela Lukhele ukhulekana wakhe ezweni laseSwazini, kwi-region yakwaManzini, isigodi sakithi kuthiwa kuseNilije, singaphakathi kwentaba okuthiwa kuseManzinele. Nemva kwamkhonta okuthiwa kukaNtunja. Bese bakhona phambi kwami mangisekhaya siye sithi kuseNdayini. Kukhona engane kweMangcina kuthiwa kuThoja. Bese bakhona lenyele ngapha kuthiwa kuseNyakeni. Mina nje ngiphakathi kuye kuthiwe kuseKhanyeni isikole kunendawo edume lapho. Yila ngithanda khona. Ngifunde khona futhi eKhanyeni primary ne-secondary. Mangiqala high school ngasekuqala umsebenzi owangena. Dokotela Lukhele, ngiyabuzwe bezimpela indaba wayibiza wathi kwavele wavuka wakhona ukuvuka nami ngathi ngavele ngibize zangakithi. Kodwa-ke dokotela asikho lapho. Ngiyabonga dokotela usipho lolu lwazi lolu ukuze sazi ukuthi udokotela ngabe uvele wavuka ekuseni wavuka sewudokotela noma sithe sidlala ibhola egrawundini wabona ukuthi yena ngeke ayimele indaba yokudlala ibhola, ngcono sekuvele nje vele manje avuka sewudokotela. Ngiyabonga dokotela. Udokotela uqale nini lo msebenzi wobudokotela? Umsebenzi ngiwuqale ngo-2010 othinta ubunyanga njengoba sengudokotela. Kodwa ngo-2006 kwacaca ukuthi ngumprofethi esondweni eSiyoni. Uyathandazwa ekhaya kunebandla. Kithi emzini kababa nakubo kababa nakhona kunebandla kuyasonto. Lento yokulapha umuntu ngiqale esontweni yenziwe ekhaya vele. Ukutshela abalimi abazali ngiqale esontweni ngisafunda isikole leso sikhathi. Kwakhula ukusebenza newasho. Ezinye izinto ziyaqala sefika mgqobagqobe ney'bandla engiyiboniswako, ezinye ngikhule vele ngiy'phathi, ngikhule vele ngithunywa ngiy'lala. Ezinye ngizimbe nobaba nobhuti abami abanye abadala nabo abafunda izinto ubaba mevilapho noma eqinekile asithume ehlathini sibuye nezinto. Ngikhule ngalo msebenzi nje ukulapha. Sengudokotela namhlanje oqinile, kodwa ukucina kwami nami lapho ngizethembe khona ngabona ukuthi ngiyindoda emadodeni. Ngo-2010 kuze njalo iminyaka nje yokukhuphuka sese-2020 manje. Ngiyabonga dokotela ukusipha lolu lwazi. Ngiyathemba ukuthi babukeli niyalandela inkulumo kadokotela. Mangithi nami ngiyayihlaziya ngiyibona impela ukuthi
uyayibeka udokotela uyayichaza lento. Ngabe udokotela kulo msebenzi wangenwa walandwa kafushane nje dokotela u2 minutes nje usithi no umsikazi wami mina angilandwanga ngangenwa kusho ukuthi umthetho into yasekhaya ithi kwalikhela kanti vese nangapha komalume wami kwaDlamini ngisabento kwaseKwaDlamini nakhona kubuze kwami so lento sisuthi singasho ukuthi isegazini asibeke kanjalo isegazini sikhuphuke nayo zelwe nayo. Ngiyabonga dokotela. Ngabe umbukeli oseyibukile le video wasebethanda eba nesifiso sokuthi afinyelele kudokotela ngokuzwa izinkulumo zakhe ukuthi uma ekhuluma udokotela ukhuluma inkulumo eqondile engashoni nale uyishaya nje ayibeke nje ngimbala. Ngabe udokotela utholakalaphi? Udokotela utholakala eKZN eThekwini KwaZulu-Natal ezweni laseNanda. Kukhona nje indawo okuthiwa kusekhongo incikele nematiwe umhlaba lo ola eThekwini umhlaba lona waseNanda abantu bangithola khona eKZN yize ngidabuka eSwaziland mangifikile khona bayakwazi umsebenzi okwenzayo angiqalanga lapha eThekwini ngasebenzisa lemba yenyanga ngoba uswela amadoho cha nasekhaya bawufakazi nabantu bendawo bayamazi udokotela ukhela uyilelo nje ayona yokusiza abantu yokuprofetha abantu ngiyakuzwa dokotela. Ngabe udokotela ngoba umbukeli mebukele ekhaya uzohamba afisa ukuthi ngisafisa ukuthi kanye ngifonele udokotela ke ngizwe ukuthi mangifisa ukufinyelela kuyena ngafinyelela kanjani. Okusho ukuthi mangifisa ukumfonela udokotela utholakalaphi? Utholakala ku-073 923 7589 u-073 923 7589 inamba le entholakala kuyona. Bayakwazi uku-WhatsApp abantu bese basendele location sikhuluma kade WhatsApp ngoba mina ngivama voice note ubhala ngikwazi ukubhala kodwa ngesimanga soba ngotasa msakazi engathi umuntu angafika athi hayi bese msendele location sesithole nevele sinokusiphumana njalo uze fike la ngikhona. Mhlambe umbukele ekhaya uzothi ngiyaqala ukubona lo dokotela. Ngabe lo dokotela manginesifiso sokumlandela lo ngimbone nje ngimlandele kahle ngithole kahle ngihlaze kahle indaba yakhe. Ngabe udokotela una WhatsApp ukhona msakazi kule namba engiyibizayo. Ngabe udokotela una Facebook ukhona page lana ekhaya kuthiwa EDR Lukhele 27 bayamthola abantu nayo TV Lukhele bayamthola abantu nasenambeni nami bayamthola abantu. Dokotela siyabonga kakhulu ukuba nathi namhlanje. Siyaxolisa kakhulu ukuthatha isikhathi sakho. Bese lokhu sikuthinta dokotela silozama ukuthi siyafisa ukuthi sibe nawe noma singalanga kakhulu ngengqoqo kodwa bese sikuthinta sifisa kakhulu ukuthi sibe nenoxa kanje namhlanje. Siyabonga ukuthi uthe awuyishiye isenjalo isigodlo sakho uzoxoxa nje nathi namhlanje usiphe lo lwazi lolo engikholwa ukuthi nababukeli abaningi abanilambele ukwazi ngolukhele ukuthi ulukhele umuntu onjani osikhathi. Babukeli ngicela ukunithembisa-ke lapha ukuthi njengoba sibedwa nalolu daba nalengxoxo namhlanje nodokotela Lukhele ivideo yethu yokuqala le nodokotela Lukhele kuDr Lukheles TV isonto nesonto sizoba nayo futhi ingxoxo njalo ngesonto njalo ngeviki noma singesiziphe izinsuku ukuthi ngosuku olukuthi nangosuku olukuthi kodwa isonto nesonto sizolo sinikwa nje ama-video ku-Facebook page kaLukhele bese uyasubscribe uyashare nakwi-Dr Lukheles TV ku-YouTube usubscribe futhi ushare kanjalo nje ushare nabanye. Baningi abantu badinga usizo, baningi abantu bafuna ukwazi ukuthi ulwazi nosizo silithola kuphi silithola kanjani. Babukeli
lisale kahle, iphinde futhi ibonane ngesonto elizayo. Siyabonga.